kuseni. Mshana, uyaphila? Awu, usezimongozi. Awusakhulumi. Hayi, athi uzongikhulumisa kwemshana ngoba liyeza leli phula le-caravan lizofuna imali yayo. Futhi-ke angikwazi ukuthi uthembeni uzolala phi ngokuthi awufune ukukhulumisa mina. Bathi malume yini wena onayo nje ephathekayo ekuthiwa unayo ke? Ndlelani mhlawumbe? Into nje onayo ekuthiwe yakho nje. Hawu. Manje wemshana into wona hlale unongabaza hlale. Ungabanza amandla amahlala. Yabo ngoba ubona la onke lamagceke lawo. Ngoba uwabona. Awami. Imini odilana. Manje nje ngoba ngumuntu wamathenda idilana wonke lamagceke. Akutsho namaloma oyicabangeli nje icabangela wena wedwa futhi awukwazi ukucabangela omunye umuntu. Mshana wena ngiyacabangela wena. Ngani? Hawu. Wemshana. Yabo ngoba ufike la ufikelekile manje. Angithi ufikelekile. Ene ngoba ufikelekile ke yonke mina into ngizokusethela, ngikuhlelele ukuthi uzophila kanjani. Yonke into nje sizoyenza ngalendlela le yami. Yabo. Okunye futhi kumele ukufake la ikhanda lakho. Ama rules engakutshela wona ufika la. Urule number 2 kumele ukhumbule. Ezwi lamali ikho wathi. Awuthini lo rule number 2? Kukale sami isicathulo. Usana. Ha. Layela lana mfana wami. Ukuze sizokwazi ukuthi belifika leli likhuza silale lidini. Singalahlekelwe indawo ukuhlala. Yabona yami usiluya. Empoloko lo yovuza ngayo ingadi. Mina kukhona omunye engakiwo ngangeke. Sisuhamba ukuhlukana, sizobuya sesibuya ntambama, sesizohlanganisa amasente ukuthi siphante kanjani. Futhi baloma ufuna ukungitshela ukuthi wona umsebenzi obungibizeleka wona la ukuthi ngizowenza la. Cha ngenza konke nomsebenzi wezandla, ngiyaplamba, ngishaya isitini, kuningi nje engikwenzayo. Umsebenzi wezandla. Bese uvole igubhu futhi ngoba iyona nto okubhizana lo kuze. Igubhu. Baba. Ngoba ngikutshela nje. Thathi lokhuzane. Wena hlamba ungayithi manje. Imali sibuya nayo yonke iphelele ngoba mina nginama plans Hayi soke sibone sengibuza. ugoduka. Ngiyakulandela nje ngekudala. Yebo. Kukhona malume lekhaya. Uthanda ibiya kuna. Hayi wodwa siyamthanda. Malume uthanda ibiya yekwe. Suku zonke uyaphila ngayo. Ekuseni uyayivula, ebusuku uyayigeda. Malume uthanda Yazi lokho kungumshana. Kubona ukuthi mina sengingayosebenzela kona. Kondliwe yimi. Hawu. Ngeke umshana kumele azi into ayizelela. Kumele ngiphumule manje kade ngisebenza. Hayi. Kade ngisebenza ngeke. Umshana kumele lokhuzane. Ake sebenze naye. Ake sebenze impela hey. Ake sebenze. Yenze njani yogeza ubuso. Wait, it's the kids next door. Wefomi yakhe. Bale nkonzo. Uyaphela bhodi. Nika. Hola. Ngabe ngefika nje lenkonzo. Amatende. Wenyanya. Nyanya go. Wona mfana yimi lona. Wenzani lapho wena? Ngambonjolo. Wenyanya niyaphela kodwa mfowethu. Ngisakwazi zonami. Wenyanya usunendoda nibana la. Mina lento ayisho angiyazi mina lento ayisho. Umuthi kunomfana omncane mina indoda encane. Ayikho indoda encane la. Umshana wami ongivakashela hayi ukuthi indoda encane. Usukuzenza serious wena nyanya.
Oh na ubheya uphuza ubheya wena ungixoxeleka wenze njani nengane encane baba hey wena cha ofana umbonjolo umshana wami lo usuwale ekhaya ngoba esuwale ekhaya uzofuna amathuba amatoho omsebenzi so ngoba waziwe na ukuthi mina amathuba amathenda la ngisuke ngashaya ucende wenza yonke into leyo nto yabo nje zonke lezo ongishiya ngizenza nje phela yabo plamba yonke nje leyo nto leyo manje wena ubuye nini mbizele leyo nto amathenda awekho nje amathuba omsebenzi hayi umuntu uyayisebenza akufana uthi awusebenzi nyakanyaka phela ngoba wena vele ufuna uyoshaya ithenda ubuye uphuze lo bheya sekuphelile nyakanyaka manje umshana umsuse emakhaya phela ngathi inhlana ngifuna ezofunda impilo ke la ekhani ngizomqeqesha yabo ngenzele mehambe ezinye indawo ebese eqeqeshekile ngizomqala ngiyamtrainer nje kahle wazi ukuthi ngiyamlandela nje ngimshoniseleka mazibuko uyosebenza khona wazi ukuthi ngiyamlandela angenda futhi sekuze kwafika wena ngabe ame ngeke kuphoxa angizakwazi phela lo ngigcine esileka lokhuzana sika mama yangichaza la udayisa khona nanesibili wena ngiyakhumbula nyakanyaka kuyo umshana wakho lo wayefonela ngalolu uyeke loyo welo uzombona nje uluqaqaveyana mncanyana akasiyinsizwe esuthi mncanyana akathweli uhluthunga njengayo kusengananyana nje yini uhluthu into ekanje nanyakanyaka ethanda utshwala mfowethu yeke utshwala wefocus emathende nakho mfowethu yabona mfowethu angazi ngachaza utshwala mfowethu mina ngazi khonto beyenzayo ngaphakathi kimi bangikhulisa nje ibona manje angeke ngiyeke into yabo eyangikhulisa hayi ngeke nyanya musukudlala ngempela mfowethu ngiyaqaqaza nokuqaqaza kuyazi nayi impilo yakho mina ngiyazi selomshana ukuthi azohlupheka ezodlala amathenda njengawo umshana uthakalale blind netshotshombeni awuclean awufaki into awenze lutho nje ngena thina phila thina akubaki intombi hayi ngicela should uthanda thina chabo ngeke ngithande nini mina nombonjolo into engenza ngine timing yawo ine timing uyangazi ke nawo phela konjo wena ezothi unama timing kanti ufuna ukudla ngizotshwala nyanya konjo undimo phela nasokoleni ngiyakwazi ngakufunda lapha ndizokohliwe awuthini sasizamela ukwazi amagama ambalo nyanya sayidlulele impilo yami ikhim nganami echachombeni saphila noma kungabi plan nje umalume kodwa eze ngiqede nje lapho ingafikanga ngeke inuke le mali ufuna ukuyilaya ngibidla utshwala nje la ikhona mawukuthi igcina uzongibona namhlanje mfana phuma ngiyobheka ama chance emgwaqweni kodwa ngani wami nomphonjolo yabona impilo yami imayakayaka inyakanyaka njengegama lami phela yabona mengikuxoxela nginekweletu yabona nje umama engichaza ngiyamkweleta ngikweleta yonke into yabona nje umshana le mali engathi ngabuya nayo yazi kweleta umama yangichaza and futhi into engiphatha kabi kakhulu lesigora sakhe kuthiwa sibuyile lesi esimqoqela izimali zakhe yonke leyo nto leyo iyona ke into manje engishayisa ngovalo ngempela phela lo muntu lo yisilwane lesana isigora lesa isilwane so ngiyazi uyokweleta omashonisa kuyoze kube nini wena usungene la ungangenwa khona ke abona ngene kwabugcina impela ke manje ngene kwabugcina ngoba phela wena udinga labo mashonisa beinyathi laba bancinci Sofia go 500 uthi manje into ewesile angigcini ngumkoleti imali ngikoletana naye impubuzo wona umzila lo ngathi ngiyayikhelela ikesi lonke ngiyacabanga ikesi lonke ngangingekho ngithi babeki odli ikesi lonke bengisazophuma nje vele ngiyohuraza ngoba bengeke phela sengisizwe nje ubufika manje kuseni ungiqaqisa ngoba ungibona ngithi ake nami ngisheshe ngoba vele
la uthinte kakhulu kanti izolo mama yangichaza bazokwenze njani wenyanyana esikoleni mfowethu ngoba phela amathenda ngoba ngizothini ngempela uqashile kwethenda sizodlala okuncane lokho ngoba nomshana uyidinga phela uyayifuna imali futhi sekumele ngithenge nanokudla bekungcono vele ngangidla kunina nje uyakhumbula kuleza ikhathi lezi yabo manje kusekuthi sengizohamba nomshana siyodla lapha kwakho hayi ngeke uyabona nana le caravan ngapha nayo umnikazi waphela ngiyayilentela ngithi sazomela ngizokhokha nami ngincikisiwe nyaka ngiyondliwa lo yamama ngeke nyanya hawu wena vele nozodwa ngisathandana ubafunana abantu abadala ngifuna ngcono nyanya ngithi yabona izo zonke izinto engenza ngihamba omashonisa lezo kodwa imali yokuphuzisa lokho kodwa nokho kungcono ukuthi phela uzodwa naye unetafula nje alitheni udayisa labokwa nje nani awu ufuna ukweleta khona ngoba sokala cabo angisho ukuthi ngifuna ukweleta sengiyasho nje useamanweni kwayini bathi hayi angisawuthanda awu ngiyacelana umuntu wakhephe lozi vele ngicabona uyancanga phela ubungaphatha amabhiya kuphela wazi kahle ukuthi ibhiya hambisanana nelozi hawu ngizothuma wena ngizothuma ukho hawu uyathemba ukuthi ngizokuthenga hayi phuma umentshisa kuphela nyanga ngcono nginawo umentshisa awunaso isinqamo nje la endlini yakho phela na uclean kuphosha okuningi amendala kade zahlala la sayithola awu into engcene ukuthi ngihambe ngiphume baningi nabantu engibakole manje kumele ngihambe ekseni mangihambe ekseni kakhulu mawuthi ngizoba umuntu ozondanda yabo manje ngoba le yantu mama ngichaza izokuboqoza yabona angifuni kungasho angifuni uqamba amanga futhi yabona mfowethu hayi impilo yami isengcupheni into engicabangayo ukwenza protection order ukuthi singasondeli esikhona lapha kimi ngihambe ngele emaphoyiseni ngenze protection order yabo into engangisiza into engangisiza yona ngiphelelane nawe phela wena wenze lutho awungeke hawu mnganami ngoba nangisenkingeni uzongifaka protection order cha bongifaka isigola lesi protection order ukuthi singezi kimi sikubambe bese kumaqamaqa dala mama ngichaza yabo nje sakwelethelwa ngenxa yakho manyanya angazi ngempela ngazi abona nje futhi kahle ukuba ke kumshana bengizothi ukunyamalala nje noma ungamavikana ambala manje momboka umshana mnandi la kumathenda noma usuke emalokishini le umshana hayi uqeqeshekile usuke ekhaya umshana uqeqesheke kakhulu umshana oyithe belusa le yenza yonke le nto le kunja kabhadlile ke la ufundisa ubaba wakhe ubaba wakhe nje ulokhuzana usibhamu umkhumbula usibhamu yomude umnyamanyana yebo baba wakhe ke lo isithutha nje esinye naso leso mfana usisi ngakumazi mina uthi wayiboneni kusibhamu wangithosa nyanya awu umshana mzalo usibhamu akenze lutho ukuze kube manje ngakhiphe nje inhlawula kakhiphe nje ngoba phela usibhamu kwakuyicesa engadlala eshefu indumba nje yazi futhi umshana into yakhe encane ematheni ngoba usibhamu wena ngoba ngisho usathutshana engeza ngisho la ezofuna yona le mali yamathenda lencane ngokuyithanda ngabo ngokunika nje umshana into engakanani nyaka imali izoshajwa wozolanda imali noma umshana uzobuya nemali hayi izobuya nayo umshana ukuthi ngiyazi ukuthi kumele ibuye nemali angenzi kahle imali azobuya nayo ngithi nomlungwana kanje ukuthi ikwelele phela bena uphezi beneyikwelele ngiyazazi ke mina zamlungwana lo omncanyanyana bakithi kodwa ke umshana uzomholela ngephesenti kamalini mhlawumbe ngizomnika u20%. Hawu ngiyazike lento. Hawu.
Hawu malume uhleli lana lo mngani wakho lokuthwala mina ngibulawa ilanga leyo the wena. Hayibo. Kwenze njani na? Kwenzakalani? Yini malume ngiyacenta mina leyo uhleli lana lo mngani wakho nedlubhika. Ubani othi ngihleli la ubona ukuthi ngiyasebenza Hayi yabona malume imali yami. Ngeke uyithole imali yami lengisebenze ngedwa lapha. Wena Mbonjolo. Uthi ngiphinde futhi. Lento engitshela yona. Yezwa. Bese ngimthinta. Engani wena wabisa umngani wakho. Bese ngimthinta bese kubanga ngazi ukuthi izwe malume. Uma wafaka imali la wabiza lo mngani wakho lo osangene nazoyidla le mali ngingekho mina. Ngenze nje lena ke yami ke lengeke uzuyithola. Mana uNombonjolo wayekuphi ke lapho wayekuphi? Angazi phela ngithi nakho uphuzwa naye la utakwa naye ngisuke ngikuphi mina mawunayo. Kodwa ngeke uyithole le mali. Nombonjolo. Ufuna ukuthi ukushaya ingane le. Hawu ngeke. Hamba. Hawu. Hamba Nombonjolo. Hamba. Hey, hamba Nombonjolo. Hamba. Sobe sikhuluma hamba. Ha umngani wakho lo ngeke uthole lo bhiyo wami manje. Hamba Nombonjolo. Hamba Nombonjolo. Ukhuluma nawe le ndoda yakho le kade ngincane. Nombonjolo hamba Nombonjolo. Ngikutshela ukuthi akho ndoda umshana wami lo akusuka indoda yami. Hamba Nombonjolo hamba. Ngizokhuluma nawe mngani wami. Angifuni ukuthi sibambane ngehluthu. Hamba. Wena. Angifuni lento le uyenzayo. Hawu ngiyaqhaza malume kuhle ngivume. Uyangidulaza ebanganini bami. Ngeke malume ngisebenze kanzima kabi lapha 2 years uyagcina uyajika ufiki futhi. Mana. Athi ngoba ngikutshela nje ukuthi lengisebenza mina. Usebenzana? Iphika imali ke malume ubuyisa ngithi umuntu wama-10 iphika imali ke obuyisebenza. Uzohola ngekhadi. Kulena ka uyithole yakho ke lo uzoyihola ngekhadi. Le ngisebenze ngedwa. Buka uzolala. Hayi ngamane ngilale ngaphandle kodwa le ngeke uzuyithole ngamane ngihambe. Hawu Ngeke uzuyithole. Hayi sobona. Mana wena usuyaphuza. Hawu uyaphuza vele. Ngizoyekelana ukuphuza nawe ngakufica uphuza ngithi into oyiphilayo leyo la. Ufuna ukuthi lokho okwenza ufunde kimi. Ufundiswe uwe. Ngikufunde kuwe. Awu ngikufundise kuwe. Ngiyalingwa. Ngisebenzisa ngedwa lapho uhleli noNombonjolo nedlutshwala la ngiyasebenza. uNombonjolo omdala kabi kunawe nje. Hayi anginendaba. Emshana aDoma luyenzi yodwa. Iyaphatha umoya. Yanje ngoba ikhona imali ekhonyana. Bengicabanga. Hayi le. Hayi sosebenzisa yona lo hayi ngeke malume ngeke. Buka. Hawu lutho. Umshana wena ngena lapha endlini. Ngeke. Ngena endlini uthi ukusulasula kungaze kubuye uNombonjolo ebuye. Sihambeni samama. Kodwa hayi ngale mali yami. Umshana ngena endlini. Ugeza. Ngena endlini ugeza. Ngingayigezela nje. Futhi uthi ngihambe nalo. Kodwa imali ngeke le yami. Mhlambe siyodla lezo ngene ekhadini. Eyami ngeke. Imizongena ntambama. Uzophuzana. Ngeke. Hawu ngikujazi kanti. Hawu. Mshana. Akukancane mshana yabona ngasiphilelane mina nawe. Ukona okumele inyakaze phakathi kwami nawe. Ngoba ngeke phela wena. Kulungile ngizomtshela umama zonke lezi zinto zenza la bese ngiyaphindela emumva wathi wena uzongifunela umsebenzi la awushonga ukuthi uzongicindisa amagceke mina ngifundile wena uthi unamathenda ungicindisa amagceke amathenda lawo usosala kuwasebenza wedwa ke lo magceke la wangizelanga lonto leyo mina umsebenzi nje lo msebenzi wezandla usebenze sala kusebenza eSouth Africa yonke la senze umsebenzi wezandla manje womshana suka bengifuna ukufundisa ukuplamba manje wozalani kuningi engizokufundisa kona mina mshana wemshana ungayenzi lento lo icabanga ukuyenza ungayenzi ngiyageza la ade usebenza nangamathuluzi ami amathuluzi arentele alikho ithuluzi eliphuma lingarentele eliphuma mangani kokhela amathu uhamba ungagqokile kanje ukuthathe lezinto bengiphethe la ngihamba wafika nakho hayi ni beka lapha ubuye nemali yami yalamathuluzi angifuni uthenga ufiya wena angifuni isicabene lobala ngene ugeze la umuntu uyalila kancane esachombeni siyaphila noma kunzima lalela mshanami lalela mina nawe sifemini siwumndeni ungafuni isiqhathwa abantu ungafuni isiqhathwa oNombonjolo nami mina lento engisho soyilungisa lento engisho imali ikhona izongena ekhadini yabo izongena ekhadini okwakho nje wena mshana asihambeni sihamba mina ngichaza mhlawumbe ngisothi sisebhizi sisaphuza lokho esikuphuzayo ebingena nakini imali
Asambe mshana. Angisho ukuthi mayingena uzoyibuyisa back le yakho. Ngizokunika umshana nami ngizokunika imali yakho. Angifuni kuthiwa ngidla imali engaka. Hamba uyoshiye ngihambe nawe unje. Hayi ngizoshintsha vela ungingqwele mina hu. Ngithumana. Hola. Kuhleke zinembezi usuku kodwa sasasivuka sikhine futhi. Shesha malungu. Yabona mshana. Into engifuna senze lapha ukuthi kumele bebone abantu ukuthi somndeni. Singavumeli abantu bangaphandle ukuthi besingene phakathi besihlakazi. Ngingane yadadewethu. Udadewethu ufana kuyini? Angifune lutho. Angifuni lutho. Sithi malumuzo siyeka nini? Uhle athi ngisazophila nani? Inzuku ziyahamba